ungatholakala ngayibona amaphoyisa ngoba phela mina bengibhalisa istatement ngisho ukuthi ubani engimbonile kubantu bebengihlasela. Uyiphoyisa abafile labo bantu baphila. Sengisho ukuthi uyiphoyisa lo muntu ongaboshiwe oyizama ukukubulala. Cha lona iphoyisa umuntu nje abantu engangike ngibabone lapha abantu nje abanye abadumile nalo msebenzi wokubulala abantu. Inkabi lezi ekuthiwa zinesandla esihle isezingeni. Njalo. Nceze mfowethu. Abanye uNkulunkulu engangibabona sewabathatha. Kodwa hayi ngesandla sami. Abanye babehambela mhlawumbe behambe beyo-hijack imoto bedutshula amabhunu o-track uzokuthiwa sebesele enkundleni lapho. Ngoba phela uma kuzokwenziwa lezi zinto kuhanjwe kuyofuna iy'moto kuzoganwa ngazo kuyohlasela ngazo abantu. Kuqwa abanye abantu kuyohlasela abantu. Mfowethu akekho ofisa ukumusho ukuthi ubani omunye owakwazama ukubulala ngoba udaba lisemaphoyiseni. Cha angifuni impela nje ukusho kanjalo. Kodwa okunye engingakusho kunama-page lapha abhalwayo njengepage nje loku-Facebook okunezinto ey'bhalwayo oScope izinto za-recent lezo engikhuluma ngazo. Khona indaba engithanda ukuyikhuluma ekhulunywa abanye babafowethu abathi njengamanje basabela impilo yabo ngenxa yokuthi mina ngabulala abafowabo sengifuna ukubulala bona. Ongelona iqiniso leyo. Kunabafowethu nje kunendaba edumile abafowethu abamawena laba emboni yamatekisi ngikhulume ngabo ngoba vele beyonto viral. Ngicela ukurelate nje ngestory sabo esiqondene nabo ngoba ngiyafisa ukuthi lapha ababhala khona lezi zinto abayibhalayo ngami noma la bakhuluma khona kuma media platforms nani ukuthi mhlasimpe kebelande uzokhulunywa amaqiniso kuye kukhothiswa abantu. Ngoba into eyenzeka laba bafowethu sasisebenza nabo ku-association waseBuchanan emakhaya. Uma besebenza nabo ku-association wasemakhaya babe babili bengamawele kukhona owesithathu umfowabo oboshiwe njengamanje wagwetshwa olife ababili ukhona uyaphila. Abafowethu siyasebenza nabo kuhle akonakele lutho. Wakhona abanye abafowethu ababefaka iy'celo zokuthi bacela nabo ukuthi bejoyine enhlanganweni. Ushemeni wayekhona ngaleso sikhathi kwakuwubaba uMbatha. Iy'celo zalaba bantu zinganakwa nje zishaya indiva. Kuthe kusuka ngelinye ilanga wafika ubaba uMbatha wazovusa isicelo somuntu omunye wayefuna ukuthi efakwe enhlanganweni. Weqa iy'celo zalaba bey'fake ngaphambili. Sathi uma ngabe sibona lolo hlelo kwikomiti lalikhona lilwenza ukuthi lo muntu uyavunyelwa ukuthi uyafaka. Sabayeka nje baqede sesithi siyacela ngoba lo muntu ufike kamuva kodwa useyavunyelwa ukuthi akasebenze. Adedele iy'celo zalaba bantu engaphambili ezayithinta abafowethu. Babe sebefaka kanjalo-ke emsebenzini. Ngabe befaka emsebenzini kulaba bafowethu abamawele khona uyedwa wayenomsebenzi kulaba abamawele. Nalo oboshiwe. Bese laba bahamba nabo bayovuka umbhejazana ukuthi nabo bafuna kufaka umfowabo. Kodwa ngaleso sikhathi bakwenza sekuyimina osevotela ukuthi akabe u-chairperson ukuthi bayalinda nje ukuthi kudlule leyo period ukuba uMbatha wabese emva kwalowo msindo wabe sethi ucela ukuresign ahamba. Waresign uMbatha wakhethwa mina ukuthi angibambe temporarily kusazoba ukhetho lolu kahulumeni osemthethweni.
abe sesihlala-ke ukhetho kwangaphinde ngavotela ngaba u-chairperson. But before ube lapho baba nesixakaxaka esabe sesisuswa yilaba futhi. Amawele. Yeah, nomfowabo lo. Osejele. Yeah. Ese befuna ukufaka lo mfowabo lo ongenawo umsebenzi. Ngase ngibancenga ukuthi bafowethu indaba yomsindo singabandawonye simusa ukwenza izinto ngomsindo. Asiqale phansi silungise izinto uma nifuna ukufaka umfowenu enzani phela ngendlela. Hayi ukuthi kube nomsindo ngakho. Sahamba ngomsindo lowo saze sabizwa inkosi sahamba sayohlala enkosini yakithi esangweni. Inkosi yafike yangincenga lapho. Yathi inkosi noma inkosi yayincenga ukuthi yangincenga. Lapho inkosi isiphakamisa ukuthi kumina njengosihlalo angihambe ngiyosolva lento ngoba laba bantu abathinteka kulento bonke bangesigodi sakhona enkosini yethu yasobuka. So laba bantu bonke nje babengabala ngokwayo banalo ilungelo lokuthi be-operate. Yethi uhulumeni bese kuvalile ukuthi akufakwa abantu kube khona abantu abafakwayo kuma association. But khona imithetho yangaphakathi ko-association abasuke beyishayele wona. Angilinganise njengokuthi for the country's authorities whether you suppose ba hayi angiphozeli khona imithetho o-association abasuke beyishayele wona ukuthi bona enhlanganweni mthasimpe uma ngabe udrive seneminyaka emingaka bampromota ukuthi bemvumele ukuthi abe yilungu. Uhulumeni akahambisani nalokho kodwa ama-association amanye akwenza lokho noma uhulumeni engafuni lokho. So kuye kube nemithetho eminye yangaphakathi kuma-association ayenza ngayo ukuthi wona afuna ukuthi ama-association eranwe kanjani on daily basis yabona. Yeah. Daily basis run if I can say like imangibene. So labafowethu-ke ngabe yathi sabe sesisuka enkosini yathi hambani uyokhuluma lento kodwa engabikho umuntu oxoshwayo. Yathiwa engabikho umuntu ozoxoshwa. Impela sahamba sabuyela sawa nomhlangano sihamba nezwi lenkosi. Inkosi-ke iyahlonishwa thina emakhaya la sikhulele khona. Sahamba safike sazama ukulungisa lento lesimo somsindo sasesisuka. Sabuyela sasebenza ndawonye. Basiqhubeka sisebenza ndawonye uthe kusuka lapho labafowethu wanomunye ubaba wakwaNtsele. Wayengekho ku-association wethu kodwa naye wayenetekisi nje esebenza ku-association esinikene nabo. Lo baba lo ngathi labafowethu babe nezitafu amawele benezitafu ezithatha ingane zesikole ezisuka emakhaya ziye empangeni. Ukuthi bahambisa ingane ezifunda edolobheni nje empangeni ezisuka emakhaya. Kwase kuba nesikhalo kubazali ngendlela esezwa ngayo ukuthi abazali sebeyacomplain ukuthi ingane sebeyibuyisa late emakhaya. Naye lo baba wayenezingane lapho. Wase seyikhipha ingane zakhe kubona. Ngesizathu sokuthi basuthi basebenganelisekile ngeservice yabo. Yeah. Mayikhipha ke ingane zakhe lo baba esehambisa ngetekisi yakhe. Nabanye abazali basebefuna ukunamathela kuyena ukuthi hey ngathi ingane lethu ayiphathekile kahle sicela bakhona abayikhiphayo na ezimbalwa kubona. Base-ke futhi base bengakuthandi lokho. Base befoma indaba yokuthi akuyosocongwa lo baba uNtsele. Mfowethu ngicathi ukuphazamisa kunewele la mangezwe kuthiwa ayikushutha ngazi noma manje ngibhizi bangiphazamisa nangefoni nje ukuthi ngiyaphoza bazama ukuthi bathi kunewele. Wena kubucele ukuthi uzochaza iside lakho le story. Say clean governance we are indebted to you ukuthi noma nalo silinikela lithuba lodwa noma awunankinga lingangena noma lingene mosuqedile. Alungene la. Lubani wele bantu bakithi nina enithi kunewele. Lubani. Usakhile biyela. Usakhile. Manje la ngibona imboni yamatekisi usakhile biyela ngimboni.
khona nje umuntu othi imboni yamatekisi nomxu iwele lelo wenelisi akabhale phela lo muntu ukuthi uthi ubani Sakhile biyeliwe. Sakhile biyela cisho uye hlambele umboni yamatekisi Ayangazi. sawubona baba wena usakhile biyela Mina wembomvu. okay Hayi uyena impela. okay qhubeka mfowethu biyela uzolinda ke biyela wena uqeda kufika manje usho la uthi khona uphikisa istatement esishiwo umfowenu la uvika biyela kodwa besingezeli kuzokwenza inkulumo mpikiswano njoba nithi unamanga nisho kuloko asekushilo Estory nje asibekile mbomvu. yeah Ngifuna ungena la ongena khona iphathi yethu thina mawele. yeah Ngakhuluma Mbongo akukhulume mina ngiqede. okay ngicela simnike ithuba aqede wewele aqede umfowethu mase uyasho lokho akaqede. Akaqede kulungile. Akaqede. qhubeka mfowethu biyela Right ke. Ngichazile ukuthi emva kuba ubaba uNtsele elokhuzile ekhipha izingane zakhe yeah esehambisela kwabe Yeah. nesiplano ukuthi abafowethu laba babe sebeplana ukuyosoconga ubaba uNtsele. amawele Yebo nomfowabo loboshiwe sesithathu. right Ubaba uNtsele wabulawa emini wasekuseni nje ngobo 7 right ukuchaza ukuthi umuntu uma umazi ungakwazi ukumbona yeah ukuthi usibani bani lo uma umazi hayi ukuthi kwakumnyama noma thabo wakusebusuku kwakusemini yeah kwenzeka lesi sigameko thina sasisedolobheni eMpangeni yeah siyafonelwa ukuthi naku inkabi lapha igubula ubaba la uNtsele erent incikene ngepolice station kanje yeah okusho ukuthi bakusuka lesi sidumo ke udutshulwa lo baba uNtsele amaphoyisa retaliate ebese nawo ephuma ezama ukuzobheka apha lesimo yeah esuka bedlula uNtsele besuke laba bengene kule moto ezibhantanga laba bantu bavele ngalo bezohlasela right abanye bengene ngemuva abanye bengene ngaphambili imoto ihamba ngogravel umgwaqo P700 ubheke eMpangeni sifonelwe nathi ngaso leso sikhathi kuthiwa nabo abantu bayabaleka babheka ngedirection yasentambanana khona kuthiwa seHittonville wathebhele entambanana yeah sisuke thina eMpangeni sizama ukuzo intercepta laba bantu okuthiwa bazinkabi esebelebulala umuntu yabo ngoba bamshaya washona ubaba uNtsele lo sona umuntu kwadubuleka nabanye abantu kodwa nje kwashona yena babemdubula nge-AK yeah yeah sisuke ke nathi ke ngamajubane ngespeed sizama ukuyo intercepta lesi simo yeah hamba uma sifike eHittonville sifike sime nathi senze setup yethu ukuthi uma beqhamuka labantu sobavimba kanje noma uma belwa sizokwenza kanje yeah sime lapho sibone isikhathi ukuthi laba bantu ufune ngabe badlule la manje sithi safona sithola amakholo kuthiwa hayi labantu sebewiswe imoto ngayindleleni bajaha amaphoyisa sihamba ibangana elincane siqhamukele kubo nangempela sibafice abantu inkabi saphazela emgwaqeni nezibhamu ebese kuthi umfowabo wabo laba bafowethu abamawele loboshiwe oyena wayedrayiva imoto yenkabi ekhona ukuphuma yena emotweni but kusale ama-belongings akhe kusale isikhwama sakhe yonke into nelicense yakhe yonke into yakhe ephume ebaleke engene ehlathini kunesiqiwi ingene esiqiwini ke ebaleke eze uqhamukela eplazini yena ngolwazi ke ngoba amaphoyisa afika amaphoyisa nawe ezinje
athi ukumbheka ukubonakala ama-traces egazi lawa ekade ebaleka khona. Yeah. Abangamthola kodwa nge-information ekhona ebhalisiwe emaphoyiseni wahamba waze waqhamukela eplazini elithile kwakunomfana wenkomo wafika wafonela wathatha ifoni yakhe lo mfana wenkomo wafona ngayo wafonela usakhile wezwa umlando wambalekisa ngefortune usakhile lo esinaye la esikhuluma ngayo. Okay, right. Okay. Kodwa ke ulwazi lolo salithola emaphoyiseni. Okay. Kanga ukuthi kahle usakhile wayena lo kufanele ngabe uboshiwe ngomthetho. Eboshelwa ukuthi waba accomplice to imurder. Yes, imurder kaBabuntsele. Ababuntsele ngoba phela naye walekelela abantu ababezobulala ukuthi babaleke. Ukhona lokho kusemaphoyiseni. Angithanga ngishilo ngathi singakhulumi kakhulu ngezinto ezisemaphoyiseni. Right, qhubeka. Bathi ke lapho kwabe sekufika intatheli khuluma ngento ekhona mina. Uma wase nibheka ihistory yeDaily Sun ngoba thina sasisigamekweni. Mina engafike ngakhuluma even lapho kuleso sigameko njengosihlalo wa-association wangaleso sikhathi. Nithi lesi sigameko sesenzekela lo baba olimele akayena ingxenye ye-association. Kodwa ngokubona kwabantu lezi inkabi zibona ke lezi moto lishayela ubani lo muntu ogcina ebulelwe la. Okay. Right. Then abafowethu ke emva kwaleso sigameko sabe sesibacela ukuthi hayi ngoba seninothuthuva enilenzayo manje ngoba mina futhi I believe ukuthi la ngaleso sikhathi ukubulawa kwaBabuntsele nje kwangekhona ukuthi ingoba wakuyena priority number 1 ubona priority number 1 kwakuyini ngoba mina babengilwisa bengilwisela indaba yokuthi bafuna ukuthi kufake umfowabo emsebenzini wayengenawo umsebenzi. Right. Okay. Umfowethu usakhile wafika lapha ehudula i303 ehudula phansi isibhamu wazongikoma nge303 kababu wakhe. Ngikhuluma mina kwakukhona abantu ziningi igameko engayibala kodwa ngikhuluma mina ngento eyenziwayo ababenza direct mina kungabafowethu la ibhamu njalo nathi sinazo siphethe ibhamu sinama security esasingenza noma yini ukuba sasiqonde ukulwa nabo kodwa nalapho ngangisisumoya nje ngibakhulu ngithi bafowethu asikwazi anikwazi ukwenza lento enyenzayo. Umfowethu nje lo owalimala okukhulunywa ngayo uyena umfowethu okwakuthi uma abe isimo sishuba kuba uyena okwazi ukuthi akhuze. Yeah. Abantu ababenochuku uyu usakhile lo nalo umfowethu oboshiwe. Yeah. Fokabiyela. Yeah. Ngicela ukuqhubeka. Yeah. Ngicela ukuqhubeka ukuthi emva kwalokho izinkabi zabe sezisho yonke into seyicula zasho ukuthi cha behamba nobani uplothe kanjani ukubulala ukuze zize kugwetshwe naye ke umfowethu lo wathola life ababili. Ugwetshwe icala likaBabuntsele. Yebo. Okay. Abafowethu ke babe sebaba nezinkulumo ke zokuthi mina imina engithenga amaphoyisa ukuthi kuboshisa umfowabo engenzele lutho ngaxakeka nje ukuthi bakuthathaphi lokho abakushoyo ngoba umfowabo wahamba phela wabulala umuntu emini ilanga libalele kubona wonke umuntu waboshwa. Uma ngabe boshwa mina ngingenaphi lapho kanti uzohamba kuhambe ke kulimala umfowabo emva kwesikhathi sebahamba la emakhaya mase kulimela umfowabo abafowethu labo yena usakhile lo wahamba waye emaphoyiseni wahlala nezikhulu zamaphoyisa wafika lapha wacela assistance ukuthi ucela ukuthi kuboshwe mina ngoba ngabulala umfowabo wachaza ke lento wayichaza emaphoyiseni. Amaphoyisa avuma ukuthi azongisiza ukuthi ngiboshwe
uma ngabe uma ngabe sekufanele ngiboshwe sekukhandwa warrant of arrest ukuthi ngiboshwe abasho ukuthi lapha abashushisi bayabuza ukuthi ukuze ngiboshwe mina imotive kwakuyini ukuthi ngibulala umfowabo usethi usakhile emaphoyiseni cha kunendawo abayinikwa inkosi inkosi yesizwe sakithi kwaBiyela leyo ndawo babefuna ukwenza i-development ethile emva kwalokho ngikhuluma ngento eviral njalo abayibhala ngisho emaphepheni njalo ngikhuluma ngento indawo inkosi yayinikeze bona befuna ukwenza i-development ethile kuleyo ndawo emva kwalokho inkosi yayisiphinda le ndawo isiyithatha isiyinika mina bayisiyinika mina indawo kufanele besayine bona ngoba phela indawo iba ngaphansi kweNgonyama Trust besayine bona into ethi indawo sekufanele manje ibuyiselwe enkosini ukuze indawo ibuyele kimi uma benqaba ukusayina kuleyo ndawo kule ndawo leyo mina ke ngabe sengenza uhlelo lokuthi ngibahlasele ngibabulala asho njalo yeah base bethi abashushisi hayi ke ngoba ngisho njalo nina ama-investigating office hambani ke ninabaphenyi ama-IO niyo-verify ukuthi lento ayibhalela lona iyiqiniso iyiqiniso lizovela ukuthi akiwe enkosini ngoba phela inkosi yona umnikazi wendawo iyo-confessa lesi statement owayesesishilo ngezwa ngifonelwa ngalelo langa qala ngifonelwa abantu bethi hayibo kade kufika amaphoyisa la abuza ukuthi iphi inkosi yami bawanikeza i-direction kodwa into ayibathusa amaphoyisa ayemaningi abanye kakhuluma ngisho isiZulu baxake ukuthi kwenze njani ngalolo langa ntambama ngabe sengifonela kwabafowabo benkosi sihambile amaphoyisa inkosi imne wethu iwumne wethu kwinkosi babe sengifonela ke nabo abane wethu abanye abafowabo benkosi besho ukuthi hayi kade siyangoma sikuthinta nje kade sihlaselwa amaphoyisa akhuluma udaba oluthi wena wabulaliwele ngoba ubabangisa indawo bafuthu abawona babenikwe inkosi lapho ke inkosi ke eyathola ukuthukwa khona kwayona inkosi ithukwa yibona abafethu lapho ngenxa ukuthi inkosi yakhuluma iqiniso ukuthi inkosi yafike mangizwa ngangingekho kuthiwa inkosi yafike yathi emaphoyiseni lo muntu enikhuluma ngaye akaze efune ngishiya ibala noma lokukhanda i-tax shop la yachaza inkosi ukuthi kwafika ama-investors efuna ukuzokwakha imall akhomba lama-investors akhomba same ndawo nendawo inkosi eyiniwe abafowethu lapho mina ngingenaphi lapho buza inkosi ngoba kwafika ama-investors ezemkhandlwini ama-investors eza nabantu laba ababeza eza nabo engeyona ingxenye yabo mina ngingathinteki indawo yabuza inkosi ukuthi why bese kuthiwa yimina ngoba mina ngangingahlangani nokwakhiwa kwemall leyo nalabo abantu abafike nama-investors yeah so inkosi yaphi yathi amangahlaza la yeah akhulunyiwe laba inkosi yaze yathi into mina engiyaziyo kusho inkosi yathi inkosi into engiyaziyo tshela amaphoyisa laba bebanga izinto zomgwaqo befika ngisho la esangweni ngifike ngibalamule mina amagama lawo inkosi besho into zomgwaqo ushamatekisi right mfokaBiyela la umaphoyisa ke la okwafanele ngase ngikhandela uyitulo ukuthi ufuna ngiyoboshwa bese phoxeka kanjalo ngoba kuthiwa ispeed ayifike ngaso ahamba esekhathazekile ebuyele emuva engasahambi ngendlela ayize ngayo ngoba kwase kungasekho manje ukuthi lento izoshintsha kanjani lento yayisibhaliwe yaboshwa uma ngabe inkosi siyiphikisa ithi akuyi ngoba inkosi njengomnikazi wendawo noma kuyiyona nto ngoba
njengoba inkosi kuyiyona ebheke indawo engonyamathasi ngobukhosi, iyona okufanele ikhulume ukuthi kwenzakaleni ngalento. Engayithatha nje ukuthi inkosi iyona eyayiphethe i-main evidence. Yeah. Engangilinka kulama statement ayisebhalwe la. Yeah. Emva kwalokho-ke kwabe sekuhlakazeka kanjalo-ke ngangaboshwa kanjalo. Lento ngayithola-ke emva kwesigameko esiyenzekile ukuthi awusebenzeke kanje. Then kwase kuba nomsindo omkhulu lokhu ubhizi oqhubekayo ukuthi hayi ngoba kubhalwa kuthiwa mina ngithenga amaphoyisa ama-local police stations awangibophi, nawe province awangibophi ngakhokhela, nawe national-ke amaphoyisa nawo sengiyawakhokhela futhi. Kuyabhalwa kungcoliswa bonke abantu bangcoliswa ngoba abantu bakhuluma iqiniso. Ngizwa kahle. Ngizwe-ke ukuthi mina angina beef nalabafowethu, akubona futhi abashisa iy'moto zami, esasikuphambanela nje yikho lokhu kuphela ukuthi kwenzeka isigameko. Ngibakhuza ngithi uma ukuthi bafuna ukusebenza abayithulele phansi beyisebenzele, sisebenze la emakhaya. Uma bese sebeqala impi ngabathuthisa ngathi bafowethu ngoba mina anifuni impi, anifuni ukusebenza, anifuni impi, ayiqhelani-ke bafowethu eduze kwethu. Bayathutha kanjalo ukuhamba. Kodwa hayi ngoba ngixabene nabo, nginayo ingabanga. Hayi, sizwa kahle Mfokabiyela. Uningi abaqhubeka bekubhale ukuthi unabantu ababoshwa kulawo macala. Ubhala bona abangani babo labo Sigodo. Kunabantu ababoshwa kulawo macala, abacula, angazi bacula bathini, kubhalwa zonke izinto. Abakhathali ukubhala ngoba banenkinga yokuthi why mina ngingaboshiwe. Ekubeni mina ngabophisa umfowabo. Asho njalo ngoba ngabophisa umfowabo. Umfowabo angimbophisanga. Kuphela ngahamba mina ngawo assista kwisimo. Ngingazi futhi ukuthi uyena o-involved. Nami ngathi wasengikho. Ukuthi kanti kunomuntu wakithi la kulesigameko. Iwele leli elalimala awunalwazi bebengasahlali ngasemakhaya. Awuzwanga ngisho ukuthi lalimala kanjani. Bese bekade bahamba la emakhaya. Hayi, ngizwa mfethu ungadinwa, ngicela ukuthi ngoba kulezi statement zizonke mangilalele nabantu belalele emakhaya, angeke ngize ngikukhulumele, ngeke ngize ngikumele, kodwa it is clear okwamanje iposition yakho ewele ikuphi okuphikisayo onokwaziyo based enkulumweni ekhulunywe umfowethu uBhuti uVika. Kukhona okungelona iqiniso. Umfowenu osejele uboshelwe indaba kaBaba uNtsele, uyena oyeshayela imoto, wena wamlanda. Ikuphi akukhulumile kwamanga endabeni kamfowenu, noma ukhona othi kwamanga entweni ayixoxile yonke wena ukwazi ngenye indlela ungangena wele?